Sawubona nani? Yebo sawubona. Unjani bafa? Siyaphila sesikunjani? Siyaphila. Ngizwile isikhalo sakho, sisibanimida, sasifunda. Ya, sasesithi asize wena. Sesifuna manje ukuthi ukhulume wena ngomlomo wakho ungasakubhali phansi. Lokubhale phansi. Besicela ukuthi usichazele wona ke manje sekuphuma emlomeni. Yebo. Yebo, ngicela ukudedela ithuba. Yebo. Siswami. Yebo. Ikhona into eyinkinga la siswami engibhekene nayo. Ngibhekene nenkinga yomuntu engiphilisana naye. Lo muntu siswami sengimkhehlile. Kusele one thing ukuthi nje ngiqedele into zakubo bese siyashada. Kodwa manje into eyinkinga i1 ungishayela inyawo manje angisamtholi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye noma ngisathandwa phezulu kwalamalobolo sengwalobolile. Nange mina Awungamazi. Muhle umuntu wakho yazi? Sayithela kuyena Mfanelene. Sayithela kuyena siboyisilenda mfethu. Sawona sisi? Yebo sawona. Unjani? Yaphila njani? Igama lami nguzama, ngiqhamuka kuSibanimida. Ngicawuthi nje ungibona ngiqhamuka nomnyeni wakho ngoba ngimina utho ungumnyeni wakho mhlawumbe ungathuzwa amakhamera uyaxa uthi kwenzakalani. Bengathanda ukumazi usisi igama lakhe. Uzesanda. Yeah. Okay, Zesanda. Sisanda sibhalelwe umnyeni wakho la. Le ngihamba naye. Okay, umnyeni wakho la. Uke wasichazela ukuthi kunodaba afisa ukulikhuluma nawe. Kodwa manje usabile ukulikhuluma nawe. Wase ethi ngcono abhalele thina Sibanimida. Lo daba lomphethe kabi. Sithandwa sami. Into edala ukuthi ngibhalele labafowethu. I1. Ngithe ngiphutharaza ifoni yakho. Ngathola iSMS enosibungu. Enegama lika Sibungu. Yabo? Ngayithatha le SMS, inamba yayo ngayifaka efonini yami. Mase ngiyifaka efonini yami kuvela uSibungu umngani wami. Manje angisazi kwenzakalani phakathi kwakho nomngani wami. Akwenzeki lutho phakathi kwami noSibungu. Uza kuthini kwena sisi? Mina sisengakusho nje ukuthi unana uhleze ngekho. Nami bengimdinga umuntu eduze kwami noma edakiwa akabuyele endlini. Ngiyabonga sisi. Isiyafika le ngifuna ukuthi ifike khona manje lento. Iqiniso lengifuna ifike kulona. Wena sisi inkinga yakho ukhaliso ukuthi unana ubuya ngabibikho. Ya, ubuya ngabibikho. Mhlawumbe uthi ngimlande ematshwaleni ngimlande mase ngibona ukuthi sekulate kakhulu ngimlande nami sengigcina sengikhathele. Isikhathi alethwe yimi. Wesinsikhathi alethwe uSibungu, wesinsikhathi alandwe yimina, wesinsikhathi alethwe abanye abantu engingabazi. Ngagcina sengikhathala ke nami. Phecelezi wena into enze usudlulele ngaphandle. Ingoba umnyeni wakho ubengenaso isikhathi sakho unesikhathi sotshwala. Angazi noma ngibeka kahle ngoba yes, isikhathi sotshwala nabangani. Manje lokho kuholela ukuthi udlulele. Mhlawumbe ikhona indlela enye ngale ukuthi ngixolelane la. Ofisa sikusize ngayo. Kulomuzi wakho ngoba kubukeke ngazo silendaba ijulile. Wena udinga uthando. Unani unothando lotshwala. Kukhona mhlawumbe okunye ufuna ukukhipha enhlizweni yakho ngonani. Ofuna ukukhipha njengamanje sisekhona. Awungakuphethe kahle ngayo. Ngoba ngenzeka ukuthi uthunana wena uyashaya. Mina ngibone phezulu kubona ungashaya. Namanje mangikubuka yebo nalulaka kodwa ushaya. Mhlawumbe ngenze ukuthi kunalento oyivalele ngaphakathi. Noma mhlawumbe ufuna ukuyikhipha siso babe noma uzoyikhipha la noma uzoyikhipha ngesinye isikhathi khuluma sisukhululeke akekho ozokujaja. No yedwa. Engakusho ukuthi akukho engimbambele khona. Anginaqubu naye, anginalutho. Phela nje into engidinga kuyena ukuthi abe nesikhathi sami. Ngidinga isikhathi uma ukuthi angeke akwazi ukwenza lokho
Wesisi cela ukubuza mina usidinga kanjani umkami isikhathi sakhe ngikhona bethe anginaso isikhathi sakhe uyangididisa ngoba nangu umnganami ngala eceleni umnganami ngala eceleni umnganami ngale eceleni uyabona manje engathi manje useyingalo yesithathu engalweni ezimbili mnganami mabure mfowethu